and I'm back with another give and take, and I'm giving take to the people now, bafethu. So yeah, today I'm with this person, yes, I MK, so at the ten bafethu. Is here to tell us about the leadership impact since they have taken over what they did, and what is the procedure, yabo. Ngoba phela expect okungcono bese lapho sengasitshela ukuthi ubani kanjani kanjani kanjani. Hamba kahle bafethu. Ngi-right ngiqale nje Jikitela Mkhondo Jikitela Yes. igama okucebo Mr Cute ngaMthembu spokesperson hey namfeda manje Yeah. spokesperson wa 13 eMandeni ngaphansi ubuholi weqembu Umkhondo Wesizwe. Ya mfethu cha izinto uzoba inguquko kakhulu umkhonto umuthatha kuwa 13. Okokuqala nje ngakusho nje singabheka kakhulu ukuguqula kwendlela abantu abasha abacabanga ngayo noma babona ngayo izinto so sibalekelele ngoba sinabantu abasha njengamanje abama-graduate, sinabantu abasha abahlezi emakhaya bengasebenzi. Siyazi nama-foreigners atake over and i-government uthula ngalokho but naye sizothula ngalokho-ke. That's why sina namhlanje sicha sifuna ukuthi silelela abantu abasha. Ngokushintsha futhi kwa 13 ziningi izinto esiyibonayo, kunemizi eminingi esiyibonayo ukuthi iqala ukubonakala ngenxa yamanzi ahamba ngaphansi asuka kwezinye indawo. So sikhona khona futhi sikwazi ukulelela abantu emakhaya, ogogo, omkhulu. Kuningi kakhulu mfethu ya. Kuningi. Yeah. Hayi ngiyakuzwa mfethu. So njengomuntu wasemphakathini yabo. Because nami ngihlale khona la wa-13 and ngilokho ngibona kancane ushintsho, ngibona izinto eziningi. Khona ngazi noma niyazi ngale school initiative lapho okwenziwe khona into ingadi noma introduce yinina noma nina nibona kuyinto kanjani njengomuntu o-informed nje ngokwenzakala elokishini. Ngiyayithanda kakhulu le yey'ngadi ama-programs ahulumeni amadala lokhu kade ekhona but inkinga lapho noma inkinga esibhekene nayo kakhulu bayalima ogogogo. Aphuma amakabishi abo no-beetroot yonke ama-veji abo. But into esiyibona esiyenzela kakhulu ukuthi miphuma iyiphi i-market ebalekelayo noma bedayisa kuphi into zabo. So siwumkhondo thina sikhona-ke la siyazini awukuthi sibahlanganise ney'nhlaka ey'-right ukuze miphuma ikabishi laphaya lihambe liye lapha e-Box libuye lizodayiswa khona la. Nawe wazithola into encane noma-ke kube khona ama-stalls abakhona ngizoza example nje eNdumiso ngasekhaya muntu kwaba khona mkhulu nogogo bedayisa amaveji laphana. Waguga waphelelwa amandla. Namhlanje akekho umuntu odayisa amaveji laphana. Sithi abantu abamnyama-ke noma ogogo abahlangane amatafula laphana badayise khona, wonke umuntu adlule athenge khona indawo abantu abagibela kuyona beye emsebenzini noma bebe emsebenzini. Angifuni ukudirela kakhulu kodwa-ke ngifuna ukubuza, ngeke ngezwe kuthiwa ey'nsukwini khona into eyenzakalile njengoba ukhuluma nje la elokishini yabo. Kuthiwa khona abantu abangene ey'tolo zabantu bokufika bafike babamba inkunzi kodwa-ke akakabi ne-follow up yakhona ukuthi kahle kahle uthini umkhonto ngaleyo nto leyo because ubugebengu ngathi buyanda manje kodwa ngathi kutholakele ngabo. Uma uyinsulaboya unga-relax. Ungesigebengu unga-relax. Uma uthi udla iy'dakamizwa unga-relax. Uma uthi udayisa iy'dakamizwa unga-relax. Ngalokho abangenela iy'tolo nabo futhi sabanga-relax. Okay, hhayi uqinisile khona mfethu. Yazi khona le nto okwayibala manje le yey'dakamizwa, ngiyabona sayi-topic engaze yaphela la eMandeni. Siyazi ukuthi khona izinto ey'njengowunga ey'dominate-ayo, ontashi, kuningi nje okwenzakalayo esibonayo ukuthi i-impact yobhuti bethu kakhulu. Wena uthini ngaleyo nto leyo? Ngiyazi mhlawumpe nabo abantu abasondelane nawe abazenzayo lezo zinto ey'kanjalo. Baningi phela yazi. Lutho nami nabekho abasondelene nami abazenzela izinto but into engayisho ukuthi-ke umzali nomzali i-community ayidlale i-role ekukhuliseni umntwana. Ya. Lokho nje engakusho nje and abantu abayibheke kulezinto abayisebenzisayo zenziwa ama-foreigners sokusengavuka ngelanga kuthiwa kwenza into ethize. Ithini-ke inqubekela phambili-ke njenge-M_K manje-ke sesiyini esingayilindela ngoba kuzoba nama-award elections ngoba kuzoba uJune nje manje. Iyodwa into angayilindela nje kuphela nje akuningi kakhulu ukuthi umkhonto uyathatha nje mfethu. Lokho singakulindela umkhonto uyathatha, umkhonto uyagwaza, umkhonto ubuyisa ithemba umuntu omnyama ngoba umuntu omnyama sebemkhohlwe umuntu omnyama. Umuntu omnyama usikhumbula ukuthi ungubani, izwe lakho, umhlaba wakho lo. If ungaphakami namhlanje uthi uvuka izwe lobe lingasekho sebelidayisile abathize. Yeah, okay, one last question engifuna ukubuza yabo ngakwesitele isikhathi. Ethini ngale nto le eyenzeka la
phakathi kwe-Mash and Mash ngoba siyabona ama-leader akhona la besithi siwathembile ayaxabana manje, khona o-T-N uyaphuma ngoba leda iy'ndawo, abanye bathi bayahlala kodwa ade kukhulunywe nje kuthiwa bafumbathise imali thizeni kodwa yabo kuningi kahle kahle okushiwo. Abakhulumayo? Abantu abakhulumayo vele. Wena uthini manje? Mina anginalo uvo oluningi phela, wena ufanele uphekule njengomuntu yabo. Ayikho into engayiphawula ngo-Mash and Mash mina, akukho engayiphawula ngoPhawula Umthakathi, ayikho into engayiphawula ngakho konke lokhu, but engakusho mina njengomuntu wase-South Africa, njengomuntu omnyama, ngizolivikela izwe lakithi njengabantu bevikela ilizwe labo. So kwe-Mash and Mash angingeni khona, angiphawuli. Iy'mali angizazi, angiy'bonanga, ngisuke ngizwa abantu bekhuluma nje. Hayi, siyabonga-ke bafo. Singakuthola mhlawumbe ey'nkundleni zokuxhumana. Ucebo Mr Cute, DZ, Uncle K Nomuhle, ngcheck nje yonke indawo kanjalo nje, ungena futhi naku-Google ungcheck. Facebook, TikTok, TikTok yangazi nawe, and khululeke ngisazongimema naso ohlelweni nawubhobhile, ngoba ngiyafisa ukuba ingxenye yohlelo, ngiyakuthanda kakhulu, ngisathi ngingakhula njalo nje aphelele. Siyabonga, nawubhobhile. Siyabonga baba.